Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Khona bhalile wathi mina nginokuphupha kube ukuthi njalo ekhaya singena negrocer sithenge ukudla izinto eziningi ubhale ku comment section. Nawe ungabhala ku comment ukuze uzothola impendulo ungakhohlwa ukusubscribe ku YouTube. Leli phupho likanjena ke kuthiwa libika isifo. Kunokubi okungase kunehlele ekhaya noma kwenzeke. Ningakhohlwa ukusubscribe ku YouTube nayo link ku bio ukuze uzothola inqwaba yamanye amaphupho ofisa ukwazi kabanzi ngabo.